Usifiso Mtshali umagalela ngoJesu abanye begalela ingonyama kwiMakhiwa TV la ngimi nomfowethu la iqhawe lethu la ebaqulusini umcebo umfo kaMncwango Mpangazethu uyaphila mfowethu. Ngiyaphila galelo omkhulu. Siyaphila, Uyakunjani bhuti mfowethu, wami? Siyathokoza Hayi, kakhulu ngiyabonga, mfowethu ngiyabonga, ukuba nawe. mhlonishwa. Uzizwa unjani nje mfethu ukuthi uzonandisa umbutho waKhongolose ulontsha namhlanje la ama VCM awo ozoshaya ngawo umsebenzi wokhetho? Kusho ukuthi ngaphambi kokuthi ngizibongele nje ake ngiqale ngiphakamisa izandla okukhulu ukuthi ngiyabonga uyiphathimandla ehlale phansi zabona ukuthi kulomcimbi umuntu okwazi asinandisele kahle ngumcebo. Yes mfethu. Ngiyabonga kakhulu ke laba abangiselectile bangikhomba. Lokho nami kusho okukhulu njengoba ngidabuka khona la ebaqulusini. Yes mfethu. Ngakho nje ingathi ngaqhubeka kanjalo kwande ngagcina ngami kuphela namanye amaciko anegalelo kanjengami nawo akhumbuleke nawo aqasheke emcimbini njengalena. Mfethu. Siyakubongela kakhulu ukuthi mfethu kuwo wonke amaciko akhona ebaqulusini but umbutho waKhongolose ubone wena ukuthi wena obungajabulisa abalandeli bawo ngendlela esimanga. Kakhulu. What's our plans mfethu kusukela manje? Mhlambe ngiyayizwa ingoma ayi ama-charts iyanyuka ngempela, ithi ngamukele. Uzizwa kanjani mfethu ngoba ingoma yakhe yamukeleka kanje nasebantwini njengesihloko sayo? Le ngoma bhuti wami ingoma enamandla kakhulu. Uke washo omunye uzakwethu usigwebo sentambo ngapha empangeni. Mfethu. Washo wathi abona mfoka Mncwango le ngoma i-powerful ukuthi nje umculo kusunepolitiki molabi kwelinye izinga kodwa ke selokhu sincengile oba naye ungiqashile emcimbini azobe wenze laphana e-Richards Bay eMkhandlwini Sport Ground ngayo le ngoma nje leshisa ikhotha. Ngakho nje nami kubaholi ngithi ngiyaphaphatha njalo malikhona itoho bengiphi itoho. Ngibonga kakhulu. Mfethu, athini ama plans kaMcebo? Siyaqhubeka siyaphambili. Kusuka manje nje ngalo kwephasika ikhona ingoma engizoyidedela maduzane noma isihloko sagodliwe. Ngizobe ngihamba lapha noDuma kahle naye usigwebo uzobe khona, kuzobe kumnandi kahle kakhulu. Mfethu, siyabonga kakhulu, sikufisela impumelelo kuma plans akho nawo mfethu, uqhubekele phambili. Bonga mina mnewethu. Bangazithi siyabonga.